Sanibona nwengane kwethu ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukela le channel ehamba phambili igezo mina uveza untuthu ngakho mali bathi ila sibona magumede mangabe usemusha uzophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke abafethu abahloli bomcimbi Maskandi Mpucuzeko Maskandi Festival baveza izinguquko kulomcimbi ogubha iminyaka elishumi kulonyaka. Uxolani Mcineka ongumsunguli nomhlelo lomcimbi uthe kulonyaka umcimbi ubele People's Park ngemuva ukuthi ke ube ngaphakathi enkundleni Moses Mabhida ngonyaka owedlule. Ukusho lokhu nje esithangameni sabezindaba Moses Mabhida ezinye izinguquko umcene ukuthi zizokwenzeka kuzobuyisa iqhude lapho ke kuzoqhudana khona abaculi abafana noSigobho Sentambo ngengoma. Ngonyaka odlule laphana bathola izikhali eziningi ezivela laphana ke kubalandela enkundla Moses Mabhida bakhala ngokuthi kunemigomo eminingi njengoba ke kwakungavunyelwa ukuba ke bafike bengamaqembu kanti ke laphana bangabahleli bomcimbi babona kungcono ukubuyela ePeople's Park ngoba ke ngaphakathi enkundleni kumele ucabangele utshani benkundla kuchaza laphana ke umcene kukhathide ngoba uJatha laphana ungomunye wabahleli balomcimbi yena uthe ukudlala ubukhoma phecelezi live ngawuza ukuba bikho kulonyaka njengoba abalandeli bakhala ngokuthi ke udla isikhathi esiningi bathi ke uma benza ucwaningo labo babuza abalandeli ngezinto ke abangeneme ngazo baba ke baningi abakhala ngokuthi live mawuvale ngoba udla isikhathi eside kusalungisa lokhu ke kuzodlala ke kulokhu abakubiza ke ngeback track kusho laphana ke ukhathide umfoka ngobe umakatazi dudla uJatha ke eqhubha uthe bathola izicelo ezingu-400 ezisuka kubaculi abasafufuza phecelezi ke ababizwa ngamavukane kodwa ke uthe abakwazi ukuqoka abawu-15 kuphela. uJatha unxenxa abantu ukuthi ke abaphumi ngobuningi bawokweseka lo mcimbi ozobugubha iminyaka elishumi wasungula ePeople's Park ngo-12 ka-Agasti. Bafethu iwona ndaba esikhuluma ngazo namhlanje wezise inkezo mhlambe uthini kwakho ukuphawula ngalezi indaba ake sifele hlala lapha na comment section kungixoxela kabantu ukuthi wena luthini lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngaza ukuthi ngela sibone sengiphuma kanjani ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye ezilandelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho njena ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.